أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungaxubi iqiniso namanga. Ungagubezeli iqiniso ube wazi kahle ukuthi ugubezela iqiniso. Ma-Afrika mahle, bafowethu nodadewethu abancane nabadala, izalukazi namakhehla. Ngenza le video le angijabulile, angeneme, angithokozile neze. Njengoba umdali nje ethi singalifihli iqiniso. Kudala bafowethu sizama ukunivezela amaqiniso, kodwa anifuni ukulalela. Asisho ukuthi thathani i-Islam ngenkani. Asisho ukuthi thathani lento engenabungozi ngenkani. Kodwa sithi bonani iqiniso njengoba linjalo. Yabona Mkundichiscope, ngaShef Amadave, nangibona ngimuhle kanjani. Angithwele ekhanda ngoba ngizothini? Ngizothi ngidangele, ngizothile, ngizilile. Ungayibala zonke. Kwakhunywa amagama aneziswana ngo-Omuthoso mangabe edlwengula izingane ebandleni. Kwathiwa abukho ubufakazi obugcwele bokuthi ngempela u-Omuthoso lezingane uyidlwengulile. Omuthoso ke akuyena owase South Africa, Africa kodwa ongayena owase South Africa. Njengoba sahlukaniswa ke sizothi wase Nigeria, kodwa wase Africa. Africa ikhaya lethu sonke. Bafowethu, ngisaphinda futhi. Uthwala kanjani usindisiwe? Noma uthwala kanjani uyikholwa? Bafowethu, nifuna ukubona kanjani? Yini le enifuna ukuthi yenziwe abaphathi benu ebuhlungu ukudlula lokhu abakwenzayo kumanje, ukuze nibone ngempela ukuthi ubuKristu nobuNazaretha nobuRoma nobuWatchtower amabandla kaSathane? Ake ngikuphindele. Yini le enifuna ukuthi baze bayenze edlula le abayenzayo manje? Ukuthi nibone ukuthi ngempela masinitshela ukuthi ubuKristu, ubuRoma, ubuWatchtower, ubuNazaretha amabandla kaSathane. Yini le nifuna ukuthi baze bayenze abangayenzi manje? Umuthoso waphuma ejele ngoba kuthiwa ubufakazi obugcwele abukho. Umbuzo wami uthi, uDavide lesikhathi eselale nonkosikazi ka-Uriya, ukucima lelo cala lelo ukuthi kungayiwa ecaleni wenze njani? Akambulalanga u-Uriya? Wambulala ngoba edlwengula umkakhe. Manje uthi umbuzo wami, uphi ummeli owayephethe icala lika-Omuthoso? Akabulawanga? Aliphelanga kanjalo icala lakhe ngokuthi kubulawe ummeli owayephethe lelo cala lelo? Maniqeda nina ama-Afrika nithi nina abukho ubufakazi obugcwele bokuthi uMuthoso uyenzile lento. Yini enifuna baze bayenze enyantisa igazi ukudlula lokho abakwenzayo manje? Futhi nje okweZayoni kona ngigqemeke engeqiwa twala ingozi. Ngigqemeke ingozi engeqiwa ntwala ngoba bengazi ukuthi amaZayona ayakwenza ukubola, ayakwenza ukuganga. Kodwa le
Yakamuva, hayi bafowethu, ngigeza izandla. Ngisaphinda futhi ngiyanibuza, maKristu, maNazaretha, maRoma, bofakazi bakaJehova, yikuphi enifuna kuze kwenziwe yilabaholi benu? Enyantisa igazi ebolile ukudlula lokubola abakwenzayo manje. Belala namalunga ebandla ngoba bekhuphula iy'thwalo zabo. Nazi, hhayi ukuthi anazi, bahamba amakhoti, ngeke ngibabale, niyabazi nina, ngeke ngibasho ngey'bongo. OMuthoswa ngumshilo ngesibongo ngoba waduma vele nani niyazi. Kodwa laba abanye bazifihlile ngamajazi esonto. Ngoba ngihlale nginitshela ukuthi izangoma bonke labantu laba bacashe ngama-uniform, babolile, bathwele. Kodwa nina anifuni ukwamukela lokho. Niyaqhubeka nokubabiza ngamaholi benu, bebolile benjalo. Beniholela egeheni lomlilo, beniholela esihogweni, bebolile benjalo. Niyaqhubeka nina, niyabalandela, niyabancoma, nithi abaholi benu. Lalela-ke, awuvula incwadi kaMateyu 7, uyifunde nje unesineke, bese uyovula incwadi kaLuka 10, uyifunde nje wehle nayo unesineke, bese uyovula incwadi kaMateyu 23, uyifunde nje wehle nayo unesineke, bese ubheka ukwenza kwalabaholi bakho wena oyiqhenya ngabo othi wena baholi. Bafowethu, bazoniqeda nonke emabandleni, belala nani, benidlwengula, belala nani ngenkani ngoba abazenzi zithwalo zabo ezithi mabenze lokhu kubola naloku kungcola lokhu abakwenzayo. Nina yinina izimvu zemhlatshelo, angikuphindele. Abazenzi batshelwa zithwalo zabo ukuthi balale nani emabandleni ngoba yinina izimvu zemhlatshelo okuqiniswa ngazo amabandla abo. Ngiyaphinda ngithi mina uma sengithola ukuthi neZayoni sezigaxele lapho, ngishayeke ingozi engeqiwa ntwala, sekunzima nokuthi ngitshela abantu ukuthi ngake ngaba eSayoni. Kodwa ngake ngasho ngathi njengoba sebeqalile begqoka impulampula zamaRoma sekonakele, angiphinde. Ngake ngasho ngathi njengoba sebeqalile begqoka impulampula zamaRoma sekonakele. Le mpulampula zamaRoma ayihambi zodwa, zihamba nesithwalo phakathi. Kwathiwa umbatho uyabheda, kwaqhamuka ezinkulu ezingaka iy'nhlamba. Apha amangakashandu namhlanje, apha amangami. Nina ngifuna ukunitshela amaqiniso nihlale nazi. As long as la e-Afrika kusenobuKristu, angikhathali ukuthi liphi ibandla, as long as kusenenkolo yobuKristu la e-Afrika, as long kusenenkolo yobuRoma, as long kusenenkolo yobuNazaretha, hayi bafowethu, akuyiwa ndawo. As long kusenenkolo yobuWatchtower, akuyiwa ndawo. USathane uyoloku enqobile ngoba usebenza ngabo bonke laba engubalela bona. Bayizisebenzi nezinceku zikaSathane. Wena ongakafuni ukuvula amehlo, basob, ungathi uyawavula kanti sekulate. Khumbula, ethuneni akusekho ukuphenduka. Angikuphindele. Ethuneni akusekho ukuphenduka. Kukuwe-ke mntana sekhaya, kukuwe mfethu, kukuwe dadewethu. Siyanitshela asinifihleli. Abaholi benu bathwele ngani? Bathwele ngezithwalo ezinhlobonhlobo ezahlukene. Uma isithwalo sakhe sesifuna lokhu esikufunayo, uma sesikhombe wena udabuli, wenza sure ngoba mayengakwenzi lokho kulimala umnotho wakhe, kulimala ibandla lakhe, kulimala isithwalo sakhe, kulimala ini udumo lwakhe. Ningathi kasinitshelanga. Thatha lento ayinabungozi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.